Unjani? Ngiyaphila ngizwa. Iya, kunento engicela ungenzela yona. Yabo le queue lapha emnyango angiyifuni. Cela ungitshele laba amakhadi ukuthi sizoqala ngabo ngicela kube yibona abazongena kuqala. Bese kuthi laba bamaphilisi nabagula beke bethi ukulinda kancane. Oh yeba ngizokwenza. Usungahamba-ke manje sengiqedile ngakho. Awu kanjalo nje. Hayibo. Sanibona. Oh, njani? Azoni. Ngiyaphila ngezwa kunina. Hayi sikhona. Noma nginibhedela phela mangithi ngezwa kunina ngoba phela lani letho ukugula. Hey, mask. Mask. Angithi ngenzela ukukhwehlela kukhwehlele kahle bangifake. Angithi mask. Ngenzela khona ukuthi uma ukhwehlela ukukhwehlela kwakho kube okwakho kungabo kwethu. Mask wena. Hawu. Bengisachaza-ke ngiyazi ukuthi la silethe okuhlu hayi wena mani sicefe. Ngixolisa. Silethe okuhlukana la kunabantu abagulayo njengalo bandlana. Hayi impande yagula. Kunabantu abagulayo njengalo kube khona abantu esibaziyo umpandlana njengakuthi bayidlela amaphilisi. Kube khona abana abanamakha sicefe mani. Ngixolisa Ntuna kuyafa. Kube khona abanamakhadi kube khona abangenawo. Ngizoqala ngabantu abanamakhadi ngicela ukubona abanamakhadi. Amakhadi aseklinikhi uthinta mina impela. Nduna, Lalela-ke ngizosebenza la. Maka ndoda. Bonke, hey, bambe la. Usho ukuthi nje wangcebeleka uyawudlula nje umthetho. Uyawudlula nje umthetho. Uyawudlula umthetho. Ake silungise lapha. Wu umthetho. Mina umthetho. Njengoba uwumthetho ingakho imask ungayifakile. Yebo. Njengoba ngithi umthetho, umoya wami wona ovikela umphakathi. Umoya wami engiwuphefumulayo wona nje umphilisayo la. I-corona yasondela, ngiyayivalela. Ngisidingi. Kulungileka senze kanjena-ke wemthetho wemvaleli wecorona. Uma usuwumuntu oze eklinikhi njengesiguli ngizobe sengiya-athenda njengamanje angikho emthethweni ngisebantwini abagulayo. Ngicela ungilandele ndoda. Ngizokubopha. Ubophe ba? Ngizokubopha. Lalela-ke imini mangingqiza. Ngithe hamba phela nawe usulokhu ukhwehlela. Lalela. Ngizonibopha nesiguli bobabili. Ngeke ukwenze lokho. Ngiyiphoyisa mina. Angihlanga yabo uma ngqingqiza mina. Sivuke ekuseni sizala. Mpandla, mpandla. Zibamba. Ngizokubopha. Ungisabisi. Yini mangqingqiza? Hayi, ukuthi ngithole ngigula. Hayi ngoba ngisi. Ngiyakwazi. Ngithole ngigula. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.